Bana Robert Dlomo, ngisacela i-representative yakwaZungu egameni lika Mama uThoko Zungu. Khona i-rep yamagwabini. Mr. Nelson James Jaja. Right. Mr. Zweli Spear. Mr. Zweli Zonda Makabane Spear. Mr. Richard Mandlenkosi Ndlovu. Mr. Richard Mandlenkosi Ndlovu. Mr. Alton Pendul Lamula. Mr. Alton Pendul Lamula. Mr. Jamile. Mr. Mbegeni Joseph Ngogo. Ngicela masibabizile nje nize kumina niqale ngapha kumina ngicela nidlule. There's one more thing it's a fun night. Sicela i-representative yakwababa uMZ Khumalo. Ezika-GSA madoda uMashobane, General Secretary of Administration, number 2 Durban Club Place. Sengicela ngokuyithoba okukhulu basicele umntwana wakombabantu Dokotela uVithizo.
ngicela ngalesi sikhathi sicele umama uElphar Mbuyazi Mama Mbuyazi kufanele ngimculele ingoma emagameni okuhlabelela ngizomshayela ivesi lapha yana kuna ilanga lezokhanya lexoshama ngina lithembele ngina inkululeko ngina yomsendesi Konza nawe mama uyazi ngicela ke kubaba umhlonishwa uEric Lucas Sitchbridge go Baba SB Bengu sicela umnumzane uMcDonald September sicela ama representatives akamama uAileen kaNkosi Shandu the representative yakabhengu but I will still read Mrs. Sufel Gate sicela ama representatives aka Mr. Champion Miss Lazarus Dudu Telezi sicela ama representative ababu SJ Mhlumu sicela Mr. John Klopper sengicela umkhwekazi wami umama uManana umama uMJ Manana Hussein Jaconia Lthuli Nobizwe Nkehli Thembi Nkosi Memela Kaya ngithathele lesi nabuyele emnini umama uSB Mohlaka ama representatives amama uElsie Mulman Mr. Nkosi Sinabantu Nhlengethwa NI Nhlengethwa Mr. Joel Piake Mthethwa Okay, nas. Cela ndidlulise Orlando waphisa umthetho please. Cela ndidlulise. Now yes.
Mr. Bheki Mhlungu, Uzas ezingoyithumela Yes. Mr. Bheki Mhlungu, Zothumela mama. Mr. Hamilton Mayise, kancane ma. Wait, ushuthe kahle extra. Mr. Hamilton Mayise. Dr. Mayise. Mr. Sthembiso Martin Mtshali. Mr. Sthembiso Martin Mtshali. Ngalesi sikhathi sicela Mthatha Winnie Nxumalo. Mthatha Winnie Nxumalo. Mr. Mhlekwa Bob Khumalo. Okay. Can I touch this? Come, Mr. Small Man. Sicela Mrs. Bongile Mafuleka. Sanda Dlangamandla. Peace Nchangase. Jacob Dlamini. Jacob Dlamini. Jacob Dlamini. Miss Thandi Mavuso. Mr. Israel Dlamini. Mr. Israel Dlamini. Mr. Daniel Siaya. Israel Dlamini. Yes. Daniel Siaya. Mr. Jimbilis Mavuso. Mr. Jimbilis Mavuso. Mr. Siyaduma Ntshangase.
Mr. Scout van der Merwe. Mr. Govu Ntshangase. Sicela Mr. Amos Mtungwa. Mr. Amos Ziphethe Thabete. Sura ngayo. Mr. Limon Mdriseni Spear. Successor yomntwana. Masikubalule ukuthi njengoba umhlonishwa umengameli esezodlulisela kuBaba uSpear. uBaba uSpear is the first chairperson we-regional council eyalapha eZululand. Sesiyesinde khona abantu abathi intuthuko yaqala ngabo cha balandela. Ngeke ngibizeke igama lomuntu bandla. Mr. Jaconia Mncwango. Okay. Ngicela-ke nje kafishane mhlambe bengase umhlonishwa umengameli sicela nje ame lapha yiminithi. Bangase cela nje usihlalo kwesifunda saseZululand ufisa ukuba adlulise kumhlonishwa umengameli ukuthokoza kwabo nabo njengeZululand ukuthi umengameli uyistalwart sabo eZululand. Fulawani si lendo ndakade uyigaxa igoma zethu nathi siyigaxa wena egameni kaMntwana waPhinda Ngene akuyona yakho Bulawayo uMntwana waPhinda Ngene. Kodwa ke ngoba ngeke sisabuya sicele nje egameni kaMntwana waPhinda Ngene uBulawayo sizompelekezela ngeguqa. Siyabonga. Siyathokoza kakhulu.